Malume. Ya, ngane. Nilikabaleli ihawu lishayela kahle kanje. Iyagana ngonyama mfowethu. Ngonyama mfowethu izoganwa mfowethu ngalo lapha nahleni mama Nazareth. Gana nini ngonyama? 26 January 2025. Ayishe. Yini ufuna ukuba khona nemshadweni osile. Ngizoba sesikoleni. Lova man. Ayobu ngesonto. Oh. Yeah, ayobu ngesonto on Sunday. Ungela amabandla zonke usulu madoda ayatata ze. Asonke usulu madoda. Ayatata. Ungela amabandla Azonduzo. madoda. Ayatata. Konakele sogiya mfowethu. Ngonyama mfowethu uzawushaya mfowethu. Uyangena izinkulu. Uzawushaya. Hayi ngane. Yeah. Shembe kubusise bona makukhulu phuzu utwala ayinokukhahlela. Ami. Gabi. Awuthi ngathende nawe umntana uyaphila kakhulu mshana. Ubaleka ngesonto kuseni bam. Hayi kiki ngafana ngoba nathi lesebenzi yamadeni. Hayi kiki ngafana ngithi. Ngizobikela komhlinzi wenkomo sanqasha lapha ukuthi uyanyakaza ngelanga elithize bakubheke. Maqonwe izintombi ebhema ugwayi. All right.